Sanibonani guys, igama ngiqobile ngiphathela amazibelani homecoming ngomhla 20 July. Hayibo akadeleli uvusi uqhuba intola ngewisa. Namhlanje-ke nje umane wadedela inkunzi malanga yephathi endlini engabatshelanga abazali phela okungumakwanyana noma wakhe. Uthe mebuya nje umakwanyana ey'tolo nonina bethi bephethe uplastiki bandla nkosi yami, hhayi bafica igqumu lidla umunyu lapha endlini. Iy'ngane iphuza utshwala, iy'ngane zidla ama-drugs. Umane nje wathi hey kwenzakalani la? Kwathi nya wathi cimani leyo nto, cimani. Bayicima ingoma, abantwana bonke bamangala, basokola futhi. Hhayi, wamane wathi ngicela ningiphumele manje, kusho umankonyana. Waqhamuka undlondlo phela-ke onguvusi, eqimbile ngenhla efake ngisho idimasi. Wathi akukho muntu oyandawo la, umuntu okumele ahambe la uwena. Hayi bo, wathi wevusi umuzi angizwanga. Wathi ngizwe kahle. Wathi ngihambe ngiyephi? Wathi la owavela khona, ngisazi phela isigodo waqhamuka kusona. Wathi wevusi, uyazizwa uthini kumina? Wathi ngizizwa kahle phela, khale sami isicathulo manje la, ubhuti akasekho. Wazama ukukhuza uNomalanga, wathi hayibo vusi, wathi Nomalanga liqedela igama lami, ithi vusa umuzi, ngizovusa umuzi. Wena mankonyana hamba lekhaya. Wathi uthi uzama ukuphawula bandla kamankwanyana ethi hey wevusi, usukhohliwe wena uthi umama uyena wakukhulisa, ungazi lutho, wakukhulisa wakuthatha njengendodana yakhe. Wathi wena +1 uzohamba naye umankwanyana, futhi ningisize uma senihamba nenze sure ukuthi yonke imali kabhuti niyishiya la kumina, nihambe ni-empty njengoba nje nafika ni-empty. Hayi uvusi kadeleli, ngeke ku-too much lokhu, ayikho indelele nje iqhamuke enganeni, wenza extra ubhuti. Akupheli-ke lapho, umankwanyana-ke uzamile ukuklina-ke sebehambile, wathola ukuthi umfana hhayi bekade ephethe ngisho ama-drugs. Wamane wafonela ukapteni. Ukapteni uthe mefika nje, hhayi wazama ukuchaza udaba ukuthi uyahlupha uvusi, akabambeke uvusi. Wathi ukapteni khululeka mankwanyana, ngizoyilungisa lento mina. Yabona uvusi, ngizomfundisa ukuthi uma uyiphatha njengomuntu omdala uzothola isijezo somuntu omdala. Yekele yonke lento kumina. Hhayi kodwa ngeke ukapteni guys, sengathi usenza kakhulu naye. Ngendlela ambamba ngayo umankwanyana uyamahaga, nomankwanyana umhaga back guys. Angisho ukuthi cha, mhlampe kukhona umuntu oharasa omunye la, cha, labantu laba khona into abaphezu kwayo. Umankwanyana uyavuma nje ukapteni amthintathinte noma kanjani, aze amoyizele ugirl. Angazi noma badelela isifiso noma benze njani mebenza nje. Uthe suka lapho wathi mayelana ne-MGE le ngikhulume ngayo le kumele u-investe kuyona, ucabangisisile kahle ngayo. Wathi umankwanyana ngithumela ama-banking details, ngizoyifaka yonke imali khona. Hayi bo, and ukapteni ngathi ufuna ukuyidlisa setshanana ngoba ebona ukuthi kunemali laphaya kumabuye, iy'mali zikasifiso njalo. Hey guys, amadoda. Anyway, asikho lapho, bamvalelile-ke uvusi-ke ejele, esathi phela uyapensa kubangani bakhe, esho ukuthi le phathi le kade bekuyona incane, khona enkulu asazoyenza lapha eThekwini. Hhayi bazobe bephihliphihliwe utshwala, amantombazane, yonke inhlobo yamantombazane aseThekwini izobe ibuzwa lapha kuyena. Qhamukiyani ungaratshe, valeliyani-ke uvusi le evenini, baze bamyisa lapha ejele. Ubelokhu ekhala-ke ejele ethi ngiboshelani mina, nginemali mina, umuntu onemali akaphathwa kanje, ngizonisuwa nina. Kubonakala nje ukuthi ingane nje le, ayazi nanokuthi usuwa umuntu mekunjani. Into nje egxabhala ekhandelayo imali, iyefa la bhuti wayo. Hey guys, akupheli-ke lapho, ufikile ukapteni. Wathi hawu kapteni, ngiyabonga, hawu wafika wena. Hey bangivalelile la ejele, angazi ngenzeni. Wathi hhayi kumele wazi ukuthi wenzeni, uhlupha umankwanyana wena. Wathi uyena lo ongivalele la, shuthi nina nobabili nishunene ukuthi ningijezise ngale ndlela. Wathi cha, awujeziswa, uzofundiswa isifundo nje kuphela ukuthi uma uyiphatha ngale ndlela akumelanga umane nje upepenyeke, kumele kube nomvuzo owutholayo. Wathi yazini futhi sengikhathele ukukhuluma nawe wena, ngizokhuluma nommeli wami phela, nginemali mina, ngingamthenga ummeli. Phuma nje, suka la eduze kwami. Uvusi bagcine bemdedelile-ke ejele ngoba vele ayikho into ebekade benayo ebambekayo engathi imgcine ejele isikhathi eside. Uthe buyela endlini kumankwanyana ubhizi uyaklina, amane athi hawu vusi, bengakulindeli ukuthi uzofika manje. Wathi kufanele phela ungalindeli, angithi wena ungivalele ejele. Wathi hhayi akusikhona lokho, nawubonile ukuthi bekade uphethe idakamizwa. Wathi akusikona mayelana nedakamizwa, wena ungifuni wena,
kade wangizonda wena. Ubukade nje uzenzisa ngoba nakho busafuna ubhuti. Manje ubhuti engasekho usuyayiveza ukuthi ubani. Hayi umankonyana waqala wathi ungenelwe yini ngempela namfana. Sonke isikhathi ukhuluma kabi nami. Wathi lalela ngiyazi wena uphezukwana. Ngiyabona nje ukuthi uqale wakukhumula inzilo. Emva kokukhumula inzila nakho manje usubhizi uyehlenyuka nokapteni. Uhloseni vele hayi wayidedela impama mabusi. Wayithi khwabatsha ebusweni. Ha uvusa akakholwanga ethola impama kamankwanyana. Umane wasibamba idlathi for a good 30 seconds. Engasidedeli. Bonakala ukuthi le mpama iyavutha iyashisa. Kodwa ubuhlungu bayo cha busho lutho. Mangwaza nje ukuthi emzini kabhuti wakhe angase yena ashawe ngempama. Kanjani vele? Akupheli ke lapha. Le eklinikhi yase-Okhambeni nangu kuShobane. Shobane ke usethathe list phela ama-patient. Hayi uyabona ukuthi awekho ama-patient afuna ukuza kuyena. Amane ayeke mama ogona ingane aqonde ngqo kuyena athi ma uphethe yini umntwana ngingamsiza athi mama manje suka wena suka ungamthinti umntana ungamthinti. Wathi hayibo ma yini manje lento esho. Wathi wena nezandla egcwele igazi wena wabulala umuntu wena. Ifu elimnyama liphezulu kwakho ufuna manje ukugulisa ingane yami. Ingane yami mina ngifuna isinde. Meke wayithinta wena uzoyibulala. Hayibo guys uShobane bakithi washaqeka. Wathi hayibo ma uyishiswa yini yonke lento esho. Wathi ngicela ungayithinti ingane yami. Afika uMetron wathi ayingane ayize kuyena. Iwaphatheka kabi uShobane. Uqede lapho wathi yazini akazudlala ama-patient yena. Wathatha register wabiza amagama one by one. Wonke umuntu abembiza guys ubengisi. Wathi hayibo baphi labantu engibabizayo. Wabiza amagama akuzi umuntu kuyena. Waqeda wayibeka lapha ilist wathi aningitshele nina njengoba nginibiza nje kangaka nina ningizwa noma akekho lo muntu la ku-register la anikho nonke la ku-register. Wathi mina nganifuna ukuthi mina ngini-treat-e phumani ngomnyango. Mina ngudokotela mina ngifundile mina ngifundela ukuthi nginisize nina. Niyazi ukuthi mina ngishiye into eziningi kanjani empilweni ngadela into eziningi kanjani ngenxa yenu. Mina ngishiye umsebenzi wami le Johannesburg esibhedlela esikhulu sine-aircon. Niyazi i-aircon nina? Niyazi i-aircon? Bathula wathi yabona-ke ngizonikhombisa isifundo namhlanje. Manje ukuthi anifuni ukutreat-wa yimina phumani ngomnyango njengamanje. Hayi waqhamuka uzethu wathi hayibo Shobane wenzani manje? Axosha ama-patient. That is unethical. What's ethical kephi? Unethical kephi futhi? He? Badelela lapha. Ngifuna bazi ukuthi mina ngisoze ngabancenga. Angincengi mina. Nini nina? Izini zona lezi. Hayibo guys uShobane. Waqede wathi wena amandla ukhuluma nalabantu bakho. Ngizwe ukuthi ngithini wena? Khathele mina labantu lapha. Waqeda ngena endlini. Uzethu wamane wabiza igama elilodwa nje kwi-register eliphezulu. Hayi ubhuti waqhamuka wavela ngoba nakusekubiza uzethu. Hayi wahamba kuzethu ne-patient. Hayi ama-patient awamfuna uShobane. Babizeke umphathi ke wayo bodokotela bezomchazisela ngalesi simo. Washo ukuthi uShobane akathathe nje ikhefana bazokhohlwa abantu. Athi nje kuya e-living. Wathi cha ngitransfer eBergville. Wathi hayi abantu baseBergville bayamthanda uSifiso njengabantu bala eOkhambeni. So akusizi ukuthi ngitransfer kwenye iklinikhi. Wena hamba ekhaya uyophumula. Wathi la angilapho mina. Ngizoqhubeka mina ngisebenze kumnyama kubomvu. Bonakala ukuthi ubhuti sekukhuluma inkani. Ama-patient amfuna la ibheke ngakhona. Guys kunzima. Aphela lapho kamazwibela namhlanje. Ningakhohlwa ukusubscribe and like and comment. Until next time. Bye. Sanibonani guys igama ngiqobile ngiphathela amazwibela homecoming ngomhla 20 July. Hayibo akadeleli uvusi uqhuba intola ngewisa. Namhlanje ke nje umane wadedela inkunzi malanga yephathi endlini engabatshelanga abazali phela kungumakwanyana noma wakhe. Utheme buya nje umakwanyana ezitolo nonina bethi bephethe uplastiki bandla Nkosi yami hayi bafica igqumu lidla umunyu lapha endlini. Izingane iphuza utshwala, izingane zidla ama drugs. Umane nje wathi